Ayanda Msweli owenza itraffic emsakazweni Ukhozi FM sekacele abe Zonkizizwe Taxis Association kanye ke ne-Faraday Taxi Association ukuthi ke bahlangane baxazulule ke cela kungachitheki igazi asivule iboardroom ingulube lelenga lapha cha ayisuswe sigibele ngendlela ejwayele ukugibela ngayo ukuthi ke abantu babili baye badutshula bashona lapha endaweni yaseZonkizizwe kwase ukuthi ke ababili babo badutshula ke bona ke baba namanxeba baphuthunyiswa esibhedlela lapha ke eFosloras. Baby, I love you, I really do. There's nothing I can do without you, baby. My future needs you,